Angazi ukuthi ufuna ngize ngenzeni. Kudala ngizama ukukufonela, ama-calls wami awuwabambi. Angazi ke ngoku ukuthi ufuna ngithini, like why ungangitsheli if awusangifuni ulokhu ungenzela izitayela, like why? Zandile, ngiqeda ku-check-a ku-Facebook manje nje and bo-online. Why ungangiphenduli? Like jongitshele if awusangithandi, like ngazi ukuthi angina-cherry-ke nje once, ngazi ukuthi ngi-single, kunokuthi ngibe single ngibe ngine-cherry. Lalela-ke mfowethu, uZandile usebhavini yabo, uyageza-ke so angikwazi nokwazi mfethu ngenkulu nje futhi inhlonipho. Ngizocela uhlukane noZandile umuntu wami-ke loya. Ngiyathemba ukuthi siyezwana, ngicacisile qha-ke ifoni yakhe le ngiyisebenzisa manje. Ngizozama ukuthi ngikuthinte ngeyami uma sewubheda. Hey wena mbombakho, uthini? Uthini? Hey wena, uZandile intombi yami yeva. UZandile intombi yami. Ungalingi uzongitshela uthuva ukuthi ngihlukane noZandile, uZandile intombi yami. Uyibo. Hey. Mamela-ke, mamela, mamela, ngicela unginikeze i-location ngizifikele qathatha kuwe uzongitshela lento ongitshela yona ukuthi ngimiyeke uZandile, ne? Nginikeze i-location njengamanje ngifike mathupha kuwe ngizifikele. Yes, yes. Eh wena mfana, tsheshisa, tsheshisa, nginikeze location njenga nginikeze location ngifike, ngifike kuwe. Ngifike ungitshene leyo nto la enhlavini zamehlo. Hey wena manqofu la kadadewenu, ngithi nginikeze location, ngifuna i-location ngifike. Uphi, uphi noZandile? Phola, phola, phola Clever, phola. Asazani mina nawe, so ungafuni sazana ngendlela embi, yabo. So-ke manje if wena uZandile uyamjola, nami ngiyamjola, linda indlela ozamthola ngayo, kodwa okusalayo ngizotshela yona, ngeke uze umthole uZandile wami. Hey wena, hey wena mfana, hey wena. Hey wena nja. Ngithi mina nginikeze location, nginike i-location manje because ngiyabona ukuthi hey ubathatha kancane abantu wena. Uzobiza intombi yami ngentombi yakho. Uzobiza intombi yami ngentombi yakho. Hey bo, hey. Ngithi nginikeze location wena mfana, sizokhuluma kanje, singaloko esikhuluma nge-VN engathi abafazi, nginikeze location ngize kuwena, angikusabi mina. Hayibo. Lalela-ke wena ndoda enca. UZandile ngithe kuwena ekuqaleni useshaweni, angithi uyayithola. So-ke manje into ezenzeka uzabuya, mayebuya ngithe kuwena phola, soqale sibhebhane kuqala. Then ngizobe sengimnikeza ifoni akunake-ke, nibone nikhuluma nithini. But into ezokutshela yona sibhukhile mfana kithi. Hey wena nja, nikeza uZandile, nikeza uZandile ifoni, nikeza uZandile ifoni ngikhulume naye because ayikho into engizayikhuluma nawe, ayikho into engizayikhuluma nawe. Ndoda, cela unikeze uZandile ifoni. Umuntu engijola naye uZandile, hayi nawe. Cela umnikeze ifoni ngikhulume naye. Into engiyicela kuwena ke ngoku leyo. Wendoda, ngiyacela ne, ngisacela ungasiphazamisi, ngisafuna ukuzijabulisa nodali mfowethu, please. Yendoda, usho ukuthini mawuthi uzojabulisa nentombi yami? Ngithi nikeza uZandile ifoni kube uyena engikhuluma naye, kube uyena ongitshela ukuthi ngingakhulumi, ngingakhulumi naye. Mnike ifoni, angithi yaZandile le foni or ifoni yakho le. Wayithengelwa yimina uZandile ifoni. Mnikeze ifoni, mnikeze ifoni ngikhulume nawe. Uyena umuntu engifuna ukukhuluma naye, hayi nawe. Manqofu la kadadewenu. Zandile baby, ngiyacela ungayenzi lento oyenzayo. Ngiyacela, uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani, uyazi ukuthi zingakanani izinto esidlule kuzona. Uyazi. Like angazi ukuthi yini engazidala ukuthi ungichithele, like kukangaphi ngikubonisa uthando. Kukangaphi ifoni le oyiphathayo le engikhuluma naye nomfana kuyo, ifoni engikuthengele mina ngenxa ngenxa uthando engikuthanda ngalo Zandile. But yona ndlela ozongibonga ngayo le ukuthi umfana aphendule ifoni yakho. Zandile, ziningi izinto, ziningi izinto ezenzekile bekufanele uba mina ngikuyekile, but still ngakuxolela, ngaqhubeka nawe, but uyaphinda futhi uyangichithela. Why? Why? Ngiyakucela mfethu, ngiyacela, ngicela ukhulume nami, ngicela ukhulume nami. Sisengayilungisa nale, ngizakuxolela if. Ngiyakucela mfethu, ngicela ubuyele kumina. Zandile, ngiyakucela, ngiyakucela, like uyazi ukuthi, oh mfethu, uyazi ukuthi ngine-heart attack. And ngakutshela kahle mhla siqala ukuthandana ukuthi ngiyacela ukuthi ungicabangele because ngine-heart attack. Like yona into oyifuna ukungibulala. Ngiyacela mfethu, like ngiyacela, ngicela ungithinte, ngizokulanda ke noma ukuphi ke, or ngikurequestele, ngiyacela mfethu. Yo mfethu, ngizafa and uzajabula uma ngifile. Zandile, uyazi ukuthi wena ithemba lami lokugcina. Ngakutshela ukuthi ube mama wami angihetha kanjani. Mfethu, wena ithemba lami lokugcina. Ngiyacela ungayenzi lento. Ngiyacela. Lo mfana unakusasa naye nje, ufuna ukuzodlala ngawe, akho nto ayiqondile ngawe, akho nto ayihlosile enhle ngawe. Ngiyacela mama, ngicela ukuthi ucabangisise kahle, ngicela uvule ingqondo. Ngiyazi ukuthi lo muntu engangihlangane naye ekusheleni kwami usekhona ngaphakathi kuwe. Ngiyacela ukuthi khawucabange, zingaphi izinto sidlula kuzona mina nawe sibambisene. Yebo, amaphutha ngiwenzile, ngiyavuma, nawe wenzile, ngakuxolela, ungishithele kayi-4, but ngakuxolela because ngiyakuthanda and wangithembisa ungeke uphinde, but so busy nomunye umfana manje. Ngiyakucela, ngiyakucela, ngiyakucela hle, ngiyakucela Mangwane, ngiyakucela sithando sami, ngiyakucela, ngiyacela, ngicela futhi ungalali naye lo mfana. Ngiyazi awukalali naye, ngicela ungalali naye, ngiyakucela. Ngicela ubuyele kumina, ungangibluthiki, ngiyakucela. Angazi ukuthi ufuna ngize ngenzeni. Kudala ngizama ukukufonela, ama-calls wami awabambi. Angazi ke ngoku ukuthi ufuna ngithini, like why ungangitsheli if awusangifuni, ulokhu ungenzela izitayela? Like why? Zandile, ngiqeda ku-check-a ku-Facebook manje nje and bo online. Why ungangiphenduli? Like nje ungitshele if awusangithandi, like ngazi ukuthi angina-cherry ke nje once, ngazi ukuthi ngi-single, kunokuthi ngibe single ngibe ngine-cherry. Lalela-ke mfowethu, uZandile usebhavini yabo, uyageza-ke, so angikwazi nokwazi mfethu, ngenkulu nje futhi inhlonipho. Ngizocela uhlukane noZandile, umuntu wami-ke loya. Ngiyathemba ukuthi siyezwana, ngicacisile qha-ke ifoni yakhe le ngiyisebenzisa manje. Ngizozama ukuthi ngikuthinte ngeyami uma sewubheda. Hey wena mbombo wakho, uthini? Uthini? Hey wena, uZandile intombi yami, yeva? uZandile intombi yami. Ungalingi uzongitshela uthuva ukuthi ngihlukane noZandile, uZandile intombi yami. Uyibo. Hey. Mamela ke, mamela, mamela, ngicela unginikeze location ngizifikele qathatha kuwe, uzongitshela lento ongitshela yona ukuthi ngimiyeke uZandile, ne? Ngithi nginikeze location njengamanje, ngifike mathupha kuwe ngizifikele. Yes, yes. Eh wena mfana, chechisa, chechisa, nginikeze location njenga nginikeze location ngifike, ngifike kuwe. Ngifike ungitshene leyo nto la enhlavini zamehlo. Ye wena manqofu la kadadewenu, ngithi nginikeze location, ngifuna ilocation ngifike. Uphi, uphi noZandile? Phola, phola, phola Clever, phola. Asazani mina nawe, so ungafuni sazana ngendlela embi, yabo. So ke manje if wena uZandile uyamjola, nami ngiyamjola, linda indlela ozamthola ngayo, kodwa okusalayo ngizokutshela ngeke uzumthole uZandile wami. Hey wena, hey wena mfana, hey wena. Hey wena nja. Ngithi mina nginikeze location, Nginike i-location manje because ngiyabona ukuthi hey, ubathatha kancane abantu wena. Uzobiza intombi yami ngentombi yakho. Uzobiza intombi yami ngentombi yakho. Hey bo, hey. Ngithi nginikeze location wena mfana, sizokhuluma kanje, singaloko sikhuluma nge-VN engathi abafazi, nginikeze location ngize kuwena. Angikusabi mina. Hayibo. Lalela-ke wena ndoda nca. UZandile ngithe kuwena ekuqaleni useshaweni angithi uyayithola. So-ke manje into ezenzeka uzabuya, uma ebuya ngithe kuwena phola soqale sibhebhane kuqala. Then ngizobe sengimnikeza ifoni akunake-ke, nibone nikhuluma nithini. But into ezokutshela yona sibhukhile mfana kithi. Hey wena nja, nikeza uZandile, nikeza uZandile ifoni. Nikeza uZandile.